Welcome to our FANS Wethu TV. It's the MTN 8 semi-finals. Kaizer Chiefs 1, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by fan. My brother Sunimi, where are you from? Ikama, Upumava. Ikama lami ngumelusi. Yeah. We are Kaizer. Yeah. Wala lam Sundowns. Yeah. Angazi kanjani. Kenzekeni futhi. Angazi kanjani. Awazi kanjani. Iyaloya. Sundowns iyaloya. Sundowns iyaloya. Sundowns iyaloya. Because sonke siyavumelana. Sundowns Iyaloya. So yabuwa ni Sundowns iyaloya. Ayikenye. Kodwa next game. Yeah. Ngizoyishapa Sundowns. Uzoyenza next game. Yabo Sundowns. Ngizoyishaya. Yeah. Noma kanjani. Yeah, uzoyenzani second leg, my brother. 1-0. 1-0 to Kosi. Yeah. For life. Yeah, 1-0 away from home. Noma kanjani. Ubuyisa screen sputi. Hey. Okay. Yabo namhlanje. Ngiyazibuza kanjani. Hayi kusolunga bhuti kusolunga ngiyabonga bhuti. Man of the match bekubani? Man of the match bekubani? Castro. Okay. Injini. One shot on target. Ngiyabonga.